13 years and growing. Inanda 88.4 FM. Hashtag 2266. Asilungiseni with Queen Rejoice. Yeah, inyanga yamadoda kuningi sokhuluma ngamadoda. Ngiyanginterest futhi naleyo timbaneza nayo ukuthi amadoda quit religion, which is true. We are still coming there. Ake siqaleni laba fethu abantu besilisa timbane ethabo ngathi bayakhala. Akusafani nakuqala ukuthi uma ngabe sizalisene nje besithandana besishadile besikipitile whatever the case was bese kuphuma abantwana and then you find that ukuthi ingane ehlukane nonina. It seems as if abantu besilisa bayakhala nowadays. Ngathi manje thina aboma bengane sidakwa too much. After an answer for that, angifuna ukuthi uzoqhubeka ngoba lento iyangicasula. Yeah. You see, ama relationships eingane ezala zi below 20. Nezala zi below 23. Ake sibheke mhlambe into simple nje. I-onset ye depression, mental health disorder iqala at the age of 21. Okay. I-onset. Now, ngesikhathi ke wena seqala i-mental disorder, i-mental health challenge at the age of 21. Usuyazala. Uzalisa umuntu ongamthandi naye ongamthandi. Because nobabili you are drawn together by lust and inexperience insofar as relationship is concerned. One awumthandi. 90% walengane ekhulunywa ngazo zizalwe abantu abangathandana. In other words, they are birthed out of love, out of wedlock. And not only out of love, but out of wedlock. Right. Now, so obviously, ingane is in a trauma. You mean like thina abazali noma? Ingane ezizozalo. Yo. Ekhulelwe in a trauma. Some of these kids, there is damning medical evidence tabo. Zikaka ziseswini. Kuthiwa imeconium. Yeah, imeconium leyo. Zikaka kwi-wound is called meconium. As a result of stress skama, battling with simple khala nutrition uzodlana. There's an issue called. Sure. Then there's an issue engakaze ngikhulume ngayo tipos. Ishame yokuthi ukhulelwe. Uyabo? Yeah. And zong the anxiety ke. Then you got sesiyazi ukuthi 42% wabo umuntu pregnant uvele with depression. Ibisizo manifest as postpartum depression. Now by the time ezala uma wengane is badly traumatized Queen Rejoice. Ubaba useke phansi. Asale nalengane. In trying to aziz lengane akayithandi. Tipos, they're not listening, my brother. Aziz. Abanye baze baphimisela. So we rejected at 8 months. Omunye uzamele ukuyikhipha yangakhipha. Khona noma yabangitshela ukuthi angazi khona into ephuzwayo ikhokhi nani kunemixture. Ngoba ngine memory problem. Yeah. Aphume lapho thabo trying to deal with ilokuza pregnancy. As a jova amathanga ejova ngomjovo owenza ukuthi igazi lihambe. Okay. Kodwa umjovo le-90 encane kanti. Abantu abanasibazo agcinanga ngoba pregnant futhi 2 HIV positive. Not HIV positive. Ilokuza i-uterus sakhe sibhakada apha. Usulala nalo uno-UTI unama-STI kurongo. Messed up. Now bese sensiyanika aphume avena akhethe utshwala. Immediately in neonate ingane encane experience childhood emotional neglect. Ake ngiphinde mlaleli ekhaya. Childhood emotional neglect. Yes. Ahambe ashiya ingane encelayo ayohuqa utshwala. Ahambe ashiya ingane esencane thabo ayodakwa utshwala. Thabo ngicela ukubuza ke my brother ukuthi ke bese kwenzeka kanjani we bonding between the mother and the child. Now yena nalobhuti okhalayo mina ngikhalisa nabobhuti abacomplain ngalelo. Kwabona akusho ukuthi bazoyinecharisha le ngane. Ngoba kwabona basayinikeza oma wabo. Uma wabo onomlenze ushilo bayasha abanye ukuthi azambe ngicela nogogo une diabetes slight memory loss une hypertension udade wabo omncane on antidepressant medication udade wabo kalozele on antidepressant medication yabo
ebese kuba uyena othanda ingane yazi ukuthi ingane uyithanda njengani angithi uThabo sake saqhamuka la one day ukuthi abantu abastress soke suggest akabe athenga inja noma ikati mina ngine depression nginekati ngisiza yeah ikati yeah another program sesikhuluma ngalo uThabo ukuthi abantu abaphuma emajele the best thing ukwenza gardening agri-therapy okay now uyabona ukuthi imess all over ayikho reprieve uyabona konke kufanele sibe careful in South Africa khona lento eyamanyala esikhulumayo noma sekunzima iba positive uzoba positive kanjani umuntu ephila ngama antidepressants esephila ngama antidepressants for almost 9 years sure angisho ukuthi is doom and gloom ngichaza ukuthi uma sokusi arrogant singafuna ukuconfront ama issues sisigingela kuJesu what end up with a nation that is now on antidepressants yabona South Africa usazuba nemarket yama antidepressants I wish I was a pharmacist hey ngoba vele uthatha Timbana le ndaba ke yathi kuthiwa kodwa bengifisa vele ukuthi ikhulunywa sesine psychologist ngoba ibikhulunywa nje kodwa engekho umuntu okuyena njengoba besechanela nje babundaba yes ingakho ngithi hayi amadoda ke edlule kule ndaba but